Ngibingelele bahlobo nginamukele kuyona ke i-channel uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe futhi la u-double thinta ke lolu usicelo ke lapha wakwaMncube isimazi kakhulu njenge-motivational speaker. Ake kwatholakala ke indaba zokuthi uye waba involved kwi-car accident, so kodwa ke okwenzakalayo uyarecover khona lapha esibhedlela. Ukuthi ke abantu abaningi bamfisela ke ukululama ngokukhulu ke ukushesha. Iyo ke imoto le yakhe njengoba siyazi ukuthi brandiwe ayayiphiwe ibona ke abantu ke abamfollow wayo lapha ke on Facebook, njengoba ke ngizothi ke babe surprise ngayo ke, kodwa ke buka namhlanje ukuthi sinjani. Anyways, abantu ke bathi babonga umphefumulo njengoba ke ekwazile ke ukuthi yena ke asinde. Wena ke besifisa ukuzwa ukuthi lapho emakhaya uthini ngalo lolu daba, kuyona ke comment section ngezansi. Ungakhohlwa ke ukusubscribe. Danko.